uLimpopo Boy umzala wami uzalwa uAnti. Kusuka ke emncane nje sikhule naye. Esamncane ke sasimbiza ngumfana waseLimpopo, igama lakhe lalingakabi iEnglish uLimpopo Boy. Ngingasho ukuthi lento yokudansa into ayiqale emncane. uLimpopo Boy waphuza ngempela ukwazi ukuhamba ngoba kwayethumeka asukuma ezingane sitshela ukuthi uyahamba avela azama ukudansa mase uyawa sigcine sesimxosha phansi. Ngiyakhumbula umdanso ayewuthanda kakhulu kwakuyikwasa-kwasa, wayeyithanda-ke kwasa-kwasa umntaka-Anti. uLimpopo Boy ubedansa ngeshenzane, yabona silusa nabo siyingane. Ngiyakhumbula kwakuthi ngisho iy'nkomo zigcwele ingadi zidla ummbila womuntu, uthola ukuthi kuthunywe yena wathiwa akayozikhipha, uyogijima athi sezofika engadini avele adansa athi sesomthethisa-ke. Ukhulile-ke ngiyakhumbula enza ugrade 2 waqala wangenela i-competition eyayikhona esikoleni. Kuleyo competition leyo kwakukhona ngisho abantu abadala babenza grade 7. Ngahlala phansi naye-ke before angenele leya competition, ngamyala nje lapha nalapha. Nangempela uLimpopo Boy wabuya nayo i-award yalapho. Ngaqala ngambona lapho ukuthi umfana lento yakhe yokudansa ngelinye ilanga uyoyaphesheya ngayo. Wangitshena ezovela music video kaMakhazi, wangitshela wathi uMakhazi ufuna ngivele music video wakhe. Ethola amagiga phesheya ukufuna ukuthi sihambe naye, ngibe imanager yakhe. Kwawukuthi-ke mina ngithi ngeke mfana kulunge ngoba nami ziningi izinto engisafuna ukuzenza eceleni. uLimpopo Boy ngingasho ukuthi kusuke emncane kwemfana oyedi ngoba ngisho sihlala ezindlu ubethanda ukuba ubaba, ubethanda nje irole yokuba ubaba. Mina ngelinye ilanga ngathi ngiwubaba kwenye intombazane yayomama kumina, kanti kusuthi ngizobizwa ngithi ngisahambile ngiyozwa ukuthi ngibizelwane ekhaya. Mase ngabuya umfana waseLimpopo sekuyena ubaba kule ntombazane. Saze saxabana impela ngoba ngase ngimbuza phela mina ukuthi hawu sewubaba kanjani wena kule ntombazane ekubeni kube mina ekade owubaba kule ntombazane.